Yakhumbula ngithi ngipregnant. Yeah. Beko wakho ngamkhipha. Yimi ngithenge la Costa la. Yeah? Yimi ngithenge la Costa. Kanjani mina ungitshela ukuthi ubhuti wakho? Ngoba ihlala Uvela bhekeleni akaqede. Sho ukuthi kumele ngimenze kanjani? Yeah. Kumele ngitshele ukuthi kuphi la ngabiseli khona. Before ngilafika ngivuma kanjani? Hayi. Ende. Hi guys, it's a girl Zesty Z. Guys, niyazimosa ukuthi the state says it's 40% already about abachitayo. But tina niyasazi boss isi street journal. It's not only the states, it's all the story. So let's go. Tuned in. Sahambe sathetha nombhali wethu siva kahle kahle into engxaki yakhe because mawubhalelwe yandazi mos already ba dize nendaba. So masidibane naye sithetheni. Hi buddy. Ngiyaphila sister. Unjani? Ngiyaphila. Ngithi mina ngikhuluma nobani? Ngikhuluma no Bishop Mashinini. Okay, but mashinini. So umbhalele uthi kwenzakalani? Hayi la ngendle ngayo la umbali le akasezi kimi. And manje sisokhe kahle ngijoyina 2 months. 2 months. Hey. Manje Already so suspicious to me 2 months. Ash manje lo muntu lo the way ngimthanda ngakhona. Yeah. Kubhlungu enhlizweni yami and the way atheni umuntu wakhe bamhlupha ngakhona. Iba kamhlukumeza amshaya into ezifana lezo uyabona. Hey futhi yabona umuntu ibhule ngizwana umuntu indoda eshaya umfazi. Ngasami ngimthathile ngamletha kuphi endlini yami uthatha thola ukuthula. Manje ngisengizwile bathi sayibuyela umuntu wakhe. Manje inhliziyo yami iba bhlungu. Angazi ukuthi ngizomlanda kanjani futhi lapha ya. Okay, so mina ufuna ngiconfirmele ukuthi kahle kahle vele ubuyelene nomuntu wakhe kahle kahle. Nalapho integral ukuthi manje angikho sure phela mina wena wangiconfirmela kunankinga. Okay, no problem ke. 2 months injola ninomntwana. Do you share anything wena nalomuntu wakho? Lo muntu lo usukele yangicorporate. Manje afika la kimi utshele ukuthi manje phela 1 month wathi yena umithi yabona manje na sikuphela inyanga le busi2 manje ngendlela engayena manje sisayobuye kule mpatha yakhe manje into engasunderstand and ngimmithisile ngendlela engayo ngoba angazi ukuthi sekugijimisa imali o manje angisazi nami nginayo imali nami ngiyaphanda nginawo lokho nginako ake ngihlule umntwana engihlule ukuyi no problem manje ngendlela engayo ngizohamba ngiyokutholela ke ukuthi ngidinga yena mina ubuyele ku-exina nalento yeni ye 2 months ne hayi ukuthi ngiyahleka already but now angazi ungahleki yazi amancebele indoda ahleke okay ngincebele indoda mina nginceda nginxeba lakhe eba okay ungayindawo ngizokubamba imncebeni yafo unganyamalala okay guys nimvile ke ubish yena ke uthi unentombi ayisolayo ba iyamsuspectayo ba iyamtholela and everything so mina go do my investigation then ngidume ngazo don't go anywhere be right back with more information. Hi guys, welcome back. It's your girl Zesty Z. We all started where we spoke about stats South Africa with cheating. So again namhlanje ayizoba stats izoba story so basahamba ke so dibana nombhali ndimbonisa evidence nayo samenza uthetha naye. Kaka? Sure. Okay, sikhulumile last time ngisho sadibana wangitshela inkinga yakho nomamazi. So ke manje ke ukubonisa evidence bese mina sihamba soyichuna ngisho somlando. Ya ngendle ngavele ngiyifuna evidence le ngoba. Ufuna evidence. Ugcine nini ukukhuluma naye umama? Gcine ngikhuluma naye singina 2 days ngicina ngikhuluma naye understand ukuthi uma waya answer amakhulu ami wayangabuye ekhaya. Ngithola ayikho into engamenzeli lo muntu lo. Okay, no problem. Ngibonise evidence. Ufuna ungiconfirmele ukuthi vele sibane isichungeni na. Uye lo mamazi. Ya uye lo mamazi lo. Okay. Yamazi le bhali. Ni le party ngiyazi umngani wami lo. Umngani wakho? Umngani wami ulifa lo. Phela skemsami lo muntu lo ngibhemana naye. Ba busy ke nje mina nibhemana usala shaya nomamazi phela la esidini. Kuphi mama? Basendlini manje lapha endlini kwakho. Asambe sobalani? Asambe sobalani ngendlela. Nimvile ke guys bawutheni? Ufuna sambe sobalani? La majita babun le cherry kebere. Fanaye. Wazifihla.
How many years? Yes. Lona how many? 2 months. 2 months. Manje wena awazi ukuthi okay sharp lo imperi feri. Yes. Wena ngitshela. Wena ngitshela uthamba umdampile. Umlahlile mos. Uthamba umdampile kumpethu. Ngithini mina? Kanjani? Lempela uthe udampile. Kanjani? Na Uhlala nami endlini. Mara uthe udampile musi. Uhlala nami endlini. Kanjani akutshela ukuthi kanjani umenzela yonke umntwana kanjani wazomatala nami umntwana kanjani wazomatala nami wena sibishodeleza umntwana mntwana yena chala mina ngisafuna abantu baqalale mangimbuza ngisakanipe 2 minutes gone. akamtsheli musu ukuthi akunesela awumtsheli ukuthi akunesela awumtsheli Uyakutshela ke manje yonke lento mina umtshele masitela ngina ngingako ngicina ngathola manje lokho ukwenzani yena? uyangenza ngiba right manje ngathi Yini ngathi ayenzayo? konke Yini konke Thobi? ngono uhambe naye ngono uhambe naye ngono uhambe naye dali ngono uhambe naye ngokwenzela ngcono ngono uhambe naye ukwenzela ngcono 2 minutes nudlula ukwatiswa yini wena? uwe umenzela ngcono akahambe naye Ufuna ukusala mos. kanje akahambe umenzela ngcono musi Manje wena awusathola kanjani athanda lo every day naye wena imali yamakota la endlini uyithatha phi imali yamakota lo awuyidli wena. obvious kumele sidle imali ngoba sinakudla la endlini kumele sidle yabona izinto zenzile ulala nesibisho umngani wami kanjani kanjani alala nomngani wami kanjani wena wayibhizi no awazi uba ukuthi busy kahle kanjani nomfazi wami istory ngiyasazi kahle. ngoba istory sini usistory ngitshelile mina hlangana hlangana ematsholeni uyasiqalisa manje abe thethangana ematsholeni indawo zamatshwala Yeah, indawo zasematshwaleni. indawo zamatshwala onyaka azi i200 yami mahala ha Yeah. makamela So wena umthenga umthwalo wamshaya mawuqeda. imali umnika kanjani angimnika ngithengela utshwala mfethu ngahlaya Mara Thomi, okay.
bakutshelile ukuthi bahlukene wayongabiza ubuza impintsha ukuthi Chomi vele uhlala nami every day ayifuni mina uhlala nami mina manje wena uzumntana kaThomi wena uletha mina la uthi wena bayakuthithela kantoni wena ukuthi awubani bale nto yenzayo nesigaga ngiyamthanda lo muntu manje mawumthanda shuthi wena umuntu kamngani wakho unenza isigaga uwethi ixesha lami neresourcement sami uba wena ngizokulandela isifebe kanti imfebe utsho kanjani ubusiness bisho uqolisa kanjani baby angisafuni la kwaphi uma sathana lempahla zakho izicathulo zakho thatha izicathulo zakho bonke buya Akolisi. buya Angeke. thatha impahla zakho phuma uhambe la ungasabula kwaphi phuma hambe naye uthini baba usafuni Chomi angeke umuntu ahlala namahlale nomaqala wami kanjani akathathe konke ahambe ngathi ujabulile manje ngizomsupport manje wena ngizomsupport ufuna ukuhamba nalo feba naye Zenza. ngizomsupport uzoyenza njani intoni ngizomsupport wena bakho ubufebe just awukwazi ucommunicate ukuthi okay babe hamba mbali kanjani uthandana kanjani nobishop ngikhona mina hayi uthandana kanjani nobishop mina ngikhona yebo angisho inkinga ukuthi wena mawumudla ufuna kudliwe wena kudliwe yena ujabule wena yebo ma Mina ukuthi ngizizwa kanjani ngobani ngoba ihloko phela siyakhuluma nangisho umuntu akangitsheli kumele angitshela ngisho ukuthi kumele ngimenze kanjani Yeah. kumele angitshele ukuthi kuphi la ngingamneliseli khona ngizokwazi ukulungisa Ngicela ngibambe. uzobantu obani uwafebile uwabaxabanisayo abangani hayi phela nawe uzomthathisa isiyezi kini wena bishop wena ngizokubulala thatha lempasi zamfazi wakho lezo hambe la hamba naye la hamba naye ngisafuni la kwami hamba naye la kwami ngisafuni la Are you willing ukuthi uyilungise uba nomthandayo kahle kahle la akakhethe namhlanje sibone kathathu ukuthi ubani usalayo namhlanje lokubhebha kancane lokubhebhisa kakhulu mana sibone ukuthi ubani uzokhetha abantu funa ukubona namhlanje ukuthi ubani ongcono okanye lokubhebhisa ka-YouTube manje uzosala nobani uthandani uzosala nobani mina ngimsupport mtshele nokuthi awusamfuni mtshele ukuthi awusamfuni ngaphambi kwami bakubone nabantu bonke kanjani mtshele ukuthi awusamthanda kanjani mtshele mara wena Chomi ungazi ulahlekelwe umuntu nje ngayo ukuthi wena bakunyeki kamnandi kanjani amahloni kuwe athini uma kuye lo baba lo hayi unabafazi abayingakho lo baba kanjani lento eshaya kanjani uyayimina lento eshaya hayi angikuzwa mtshela kuzwakala mtshela kuze akangingelekho lela cost yami engimthenga lona Yini? ila cost yami iteki lami engimthenga lona ngena mina mala costel before ngilafuna ngivuma kanjani uthenga lo bhuti wakhe musina la cost imali yami uthenga lo bhuti wakhe la cost baba uthenga lo bhuti wakhe la cost baba nasetshola uthenga lo bani baby la cost ubani yimi ngithenga la cost la yimi ngithenga la cost kanjani mina umtshela ukuthi ubhuti wakho hawu mfethu yimi stika yimi stika yimi stika wena udlala ngami kahle kahle ngidlala udlala ngami kahle kahle ngidlala ngami mina manje safa ukhalelani iteki lami lela dura le mali yami le abantwana mtshela bami ukuthi wena ubhuti wakho kuphi imali ngidlala ngazokuthi naye angihambi la hayi uthi ngihle kahle hayi ukuthi manje nginemali le imali vele nginayo ukusupporta abantwana bami lo muntu lo bengimthatha la bakafuna bakafika kimi azofuna isizo umpethu akangekho la kafuna imali yena eyishare ngoba umpethu usebenza ama-truck yena uyabona manje imali esishebo nenkukhuzi ngihlangana kanjani kanjani ngihlangana kanjani phela lezi zinto lezi uthi ufuna imali esishebo wena ungena kanjani angisho manje umpethu akekho nipethu kento yakhe ayidli papa into yakhe ayidli papa nama ayidli papa makethengayo ayidli mofathi sokuthi manje ngimninga mina ngathi vele ngibusele ngamningi wena Chomi imali esishebo uyazisa nawe udliwa uma uthatha dliwa wena awazi mshiwe mara sedliwa wena already Uya wangekuthela. ubani wakekuthela Angidlalisela. wena uvuma kanjani ngoba ngikunika yonke into tali imali yakushiyela manje emsebenzini Umuntu amahambile.
imali ngiyakushiyela manje emsebenzini imali yokudla yini oyifunayo mali ngoba lento yidla ipapa uyasho phela usticks mina into yami ayidli ipapa lena idla khona lento ayidli ipapa le that's why manje mele ugijimela umfazi wami la idli nimovayithi le mele ugijimela umfazi wami awukho bafu ngenze njani kanjani usemsebenzini ngishiyela yonke into la ekhaya kaya hayi njani uma kade kade ngaphazayo kahle hayi uthi manje ngoba ndo kinemali undlame Sazongilobola Mr. namanje malobola manje nestem namanje nje after 2 weeks ayikho shiya abantu ngasafana ankele manje phuma la kwami phuma la kwami phuma la kwami uthi akasakufuni nami intombi yami phuma la kwami uthi akasakufuni kanjani phuma speech la kwami safuni mina la kwami ushilo umfazi wami ukuthi kanjani phuma kanjani ngiyathlenga yewe yabona wena singahlangana strategy lezi into ejwayelekile Manje ngithreatenisha. ngithreatenisha phezekele akalithi imali yami akathi lakho sami ngiphathisa itikela metura hayi Bobela uthola mos. afuthi imali yami yona thula miyeke lo baby Nama ngisamfuni manje. Mara wena nawukhuluma into ongayazi. Mara nawukhuluma into ongayazi. miyeke tata uye lo cabanisayo uletha labantu Uwoza nalabantu. nawe Wena sawulela lo manje. Safuna. Phuma wena. Ungibonile singaka yini? Awubo namadlu. Ungibonile singaka Awubo na? namadlu. Awuba Awubo namadlu. ubani pithi? Ungibonile ufuna ukuthi uwafeba na ufebe ba Hey, angibasa. mina sisangini nabantu ngiyangilwisa ngiyangishaya Masamina wena. Masamina wena. ngiyangishaya Masamina wena. uyangibona uza ngikho violent Masamina wena. mara wanombizi bitch wanombizi zokubulala balela wena ukrami ngalowo masimba oyenzayo ukana lodala ngoba namanje ulwela ubhisophu ngithi uzongiyebisa wona uyamgwadela ukana lo Uzanamakamera nje wena wenza ngathi uzomsiza kanti ufuna ukumnyobisa. ungibonile John ungizwile Mbani? zokulimaza zokulimaza Yakhumbula ngithi ngipregnant. Dix. Hello. Yakhumbula ngithi ngipregnant. Yeah. Beko wakho ngamkhipha. Sengiyenza bakulayile Sengizoyenza kaphela. bakulayile Owakho ngamkhipha. Owakho ngamkhipha. Ngamkhipha. lakukwami la speech kanjani Ngamkhipha wakhe mnike. Wow, ulatha kamnandi uthola kahle. Ukunekhuthi athi mnandi. Ewona bishop lakukwami Bafuna ukumshaya mina. ngeke phela ngeke ngilimaze lo muntu manje wena bitch wena sibebe ukhali wena uyahamba Bengiyangizalelo sticks. usemathuneni Bengiyeke ngizalelo sticks bengiyeke. mara kuyabonakala ukuthi sticks wenza umsebenzi omkhulu Bengawenza noma ngawenza nayi indoda yami kusalayo. ngibukela Sekahambe. yakanzansi Asikhulumeni ke. hawu kumnandi Ufunda ukufela, ngifunda ngizofunda ukufela. ukufebe la yebo iyo lento esibukela Sasa la la ufebe phone. Mama ngendle ngayo. Leli fana lo muntu lo endle ngasombeba sithi you right. kanjani sabo manje madala ukuletha amabhasi sibebe sakho ngoba yiwo umsebenzi Oqala kule ngosami vuma kanjani uthi ngiyeke. Mina ngiyafuna abe nengane angisakufuni mos. ngaphakuxolela nawe akasakufuni msi mara awukwake leyo thuba Kanjani? yakho le islima ngoba ifuna ukuhlala nawe Uzamenza uhleza ngisho.
Kanjani? Uzomenza uhlebe. Uyazi ubaby ngizoshintsha. Kanjani? Ngizoshintsha mina. Yonke into ayifuna ngizomenzela yona mina ubaby. Ngikhathele. Ngula nentombi zakho ngoba namhlanje nginabhantu sekumele ukuthi manje sekayangishaya. Hayi, ngendlela. Ngizokhetha. Siyasilanda lesifebe sihamba namathuni. Ora senza njani? Lesifebe sesilana masisilande lesifebe lesami manje uze nabhantu wakho. Ufuna ukwenzani? Simthathe simenzani? Akafuna kanjani ahlala nami ngathi nihamba nawo. Ngathi nihamba nalo. Phela sikusabi. Nimthatha kanjani? Sabi. Phela sikusabi ngendlela ngani manje singasenza. Senza njani ke ikhetha? Siyasala or uyamthatha? Uyasala noma uyamthatha? Mina yazi nakuchuza. Ayikho into yakho. Akuchuze. Akafuna ukuhamba nawo. Ufuna usala la. Marodopo la marpe kwami lo ndifisiya kutshela. Ngendlela ngayi. Wamthatha. Singahlangana senjani nawe? Uyakhumbula yini Angeke iphele speech. Asipose emadodeni umntana wami. Umntana wami. Lo uhamba mitha. Kukumanje ngipheka wazi. Uhamba umitha nje. Hamba uvulala amadoda. Abantwana futhi. Ngabona mntana wami manje marubanga usibishop kanjani? Kanjani wami? Ugezi intombi yakho igezi. Phethela wathi yebo Wamnika imali wathi uya enyangeni. Yabo la wenza umntwana lo kusela. Wenza umntwana. Uncondomize mara State say HIV Ngifuna umntwana sengizolile. umntana kunje kulabo Sengizolile. uzohlala phi lo mntana wethu Uzohlala khona khona la. Somfaka la Wena isibhedlela. wasalaphi wena? cabanga esiphakathini Asamkulo Kanjani? wami. Leruku lakho lelekulethelayo. Asamkulo wami. Kanjani? Asamkulo wami. Wena wanahlala bishop wena uyangijwayela. Kanjani? Ngithola la kuphuma la kwami. Woza la ngifuna la manje. Hayi. Bishop uzokubulala. Bishop uzokubulala. Ela ke ngifuna ukukubulala nje. Azi ngifuna Apho kwanje ngobu. Ngicela umyeke mkhambe ngathi. Ngeke uzomlimaza. Ngeke uzomlimaza. Sola mama. Uzolimaza. Zokulimaza. Esukanda amadoleni futsa. Esukanda. Esukanda. Esukanda futsa esukanda. awusho senzani ngiyangikwazi ukubhizinga nesifebe sakho ngibhizinga ngiyangikwazi Angenhle. khetha Sana njani Awushintshe. uyahamba nazo lehamba namathuni uhamba Shintsha. nazo kwenzakalani Awushintshe. Shintsha. uhamba naye or uyamyaka Sisungenaphi? mara yazi Ungenaphi? bona babambene ngezandla Ungenaphi sisi? Naye ngathi uwe lo inkingi. Uwe lo hamba naye. Ngizama ukumehlisa ngathi hamba naye manga Ngizama kuya. ukumehlisa ulaka. Mina ngizompepela kwakho Queen. Ya, mina ngizompepela kwakho ugcwale ya. Ngehlisa lo ulaka ngimehlisa ulaka ngempela. Ya, Queen wami lo. ukudala umhlisi ibhru manje ulaka olwani Lo Queen ngoba wami. namanje yabo nivulela namazipho Yavuma. nivulela namazipho ngoba vele kudala umhlisi Wena bishwe. Yekela umfazi wakho. Yekela umfazi wakho. Bishop yekela. Wena suka la. Ngeke. Bishop Suka la kude. ngiyangikwazi ukuyimela le Yekela. Bishop yekela umfazi wakho. Ngale sikhabela sesiyakhala Kanjani? Bishop yekela umfazi wakho. Bishop. Chama usabi ngulaza Yekela umfazi wakho. awusabi ngulaza Kanjani? awusabi ngulaza Nami ngiphethe awu. ngoba umntana Nami ngiphethe mengitshekile ngiphethe ngulazi ngakho lo. Nayo nawo mabilisi la. Bangisukela. Mabilisi. nazo-ke Awunawo. Uyafuna ke TV. Awunawo. Awuyilo amapilisi. 3 months back. Yabo wena. Yabo wena bishop. Wena ngiyakutshela. Zokulimaza. Zokulimaza. Baby ngiyaxolisa. Uzobona. unengculaza Hamba bishop la kwami. unengculaza uhamba Ngicela uphume la kwami. uyayithanda le Bishop ngicela uphume la kwami ejardini kamama. La kwamama la ngicela uphume la. Phuma la. Kwamama la. Ngifuna ngapha ezandleni. Kwandlovu la ungazosijwayela kwaNdlovu. Phuma la kwaNdlovu la. Phuma la. Safuna kwami. Wenzani? Thini? Zokulimaza wena. Zokulimaza bishop. Zokulimaza bishop. anginasikhathela ubugebengu benzayo Zokulimaza bishop. okay content noyenza she's a walking cemetery already we don't compromise kahle kahle thina siyathanda ukulo
ukusatisfy abafana because of one thing I know is that abafana bahlezi baniconvince ukuthi no, let's not use a condom because mina ngiyidli seplasticini. Already we fighting is say cheating. HIV siwes ke angeke akhonto no change. Yabona Bishop. Why uhamba ufaka ingculaza abantu uyaphila ungangisondeli. Asingenze njani? Ungangisondeli. Ungishayile umuntu lo. Ngoba utha unayo manje usaluthelela nami. Uzozithemba ngoba mina vele nginamali. Nginemali. Hawu. Awusenayo manje. Ziphi ingcathule Bishop? Izathu zami sikhona. Mara nawe angiboskuni ingathi uyiphara manje. Ya lento ngayo vele mina vele ngiyabona. Ngibandani vele ngendlela ngayo. No right, we find that sharp ke. Then I tried to help Bishop either way angakhona. So not from me. So guys, I did my job and I did my best. Already I was fighting angana ne bounce today. So nje sekukuningi. So don't forget to like, share, subscribe and follow us on all our social media platforms. It's all girls that's teasing one, girls that's into. Into mngamajana mphanga mkhanga ebutholelo mthwakazi. Bye.